Ngiyabingelela kakhulu bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, inkosi yamakhosi eyafa yavuka. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane nangalesi sikhathi la sihlola khona izwi likaNkulunkulu. Sifuna umbuso kaNkulunkulu, sifuna ukulunga kaNkulunkulu. Sifuna iqiniso eliphelele ngentando kaNkulunkulu epheleleyo. Siyabonga kakhulu bazalwane. Ngiyafisa kakhulu ukugcizelela ukuthi uJesu wafa wavuka. Lithi iBhayibheli kumaHebheru 9 ngithi verse 27 ngokuba bonke abantu bamiselwe ukufa kube kanye emva lokho kwahlulelwa. Kwenye audio bazalwane ngeke ngakhuluma ngendaba yokuthi ungubani umvangeli, yini umsebenzi wakhe, usebenza kanjani, usebenza kuphi. Umuntu mayesephendukile ngachaza ukuthi ke kwenzakalani ama steps alandelanayo. Khona into lapha engifisa ukuyigcizelela ukuthi ma umuntu ebhajadiswa wenza umfuziselo wokufa nokuvuka kwenkosi uJesu. uJesu wangcwatshwa kanye, wavuka waphila kwaze kwabaphakade, akangcwatshwanga kabili, akangcwatshwanga kathathu. Umbhabhadiso umfuziselo wokufa nokuvuka kaJesu. Umuntu usuke ethatha isinqumo sokuthi ngiyafa kanye noJesu ngivuke naye. Ngoba ngiyakholwa ukuthi wafa wavuka yaphila, so ngiyamlingisa, ngenza kwenzile, ngidlula la edlule khona. So ke ma umuntu ebhabhadiswa uyacwiliswa emanzini yena wonke kungaveli lutho, acwiliswe kanye bese mayivuka lapho sevuka nomzimba omusha nomuntu omusha. Njengalokhu uJesu wavuka wabafileyo with a transformed body. Engakafa uJesu akukho la kuvela khona ekwazi ukungena eminyango kuvaliwe. Kodwa esivukile kwabafileyo engakanyukele ezulwini, umzimba wakhe usuguquliwe. Wakwazi uJesu ukuthi angene endlini athi ukuthula bevalile eminyango abapostoli noma abafundi bakhe, okukhomba ukuthi umzimba wakhe wawusuguquliwe. So ke manje bazalwane, nathi masifa kanye nenkosi uJesu sivuswa kunye nayo embhabhadisweni, senza umfuziselo wokuveza ukukholwa kwethu okungaphakathi, sikudemonstrate ngaphandle. So okubufakazi kwalokho okungaphakathi okungabonwa ngamehlo enyama, sikuveza ngaphandle ukuthi ngiyafakaza impela ukuthi ngiyafa kumuntu omdala, ngizovuka nomuntu oguquliwe, oshintshile, umuntu omusha. So ke ingakho kubalulekile ukuthi kubhabhadiswe umuntu ophenduke ngokuqonda nangokupheleleyo nokunquma okupheleleyo. So ke kuningi bazalwane okonakele esigcine sikwenza kwaba umukhuba, kodwa ngesiyona intando, perfect will kaNkulunkulu. So ke ngiyabonga egameni elihle lenkosi yethu uJesu bazalwane. Ziningi indlela abantu ababhabhadisa ngazo, kodwa okuyiyona eyimfundiso ukuthi why kwenziwe umbhabhadiso, wenziwa kanjani. So ke inhloso, imotive behind ukucwilisa umuntu emanzini kufuneka abe maningi ngoba uyangcwatshwa, kungcwatshwa umuntu omdala, kwenziwa umvuziselo wokufa kaJesu engcwatshwa nokuvuka kwakhe. So uyacwilisa umuntu kanye, lesikhathi umcwilisa umfaka emanzini bese uyamvusa, awuphinde umphindisele futhi. Mase evuka njena sekuvuka umuntu omusha lapho.
then owenza umfuzisela ukuthi uJesu wavuka vukele ekuphileni nokuphakade evuswa amandla kaNkuluNkulu. So ke ngiyabonga kakhulu ke bazalwane kule audio ngiyafisa ukuthi ngiphendule umbuzo engazi noma ngizobeka kahle yini umuntu oselandele lama teachings noma lama lessons ebengwenza noma ngiqhubeka ngwenza hlambe omunye uzoba neconcern uzoba neinterest yokuthi lenceku kaNkuluNkulu ifinyelele kanjani ekwazini ngalendlela eyazi ngayo yambulelwa ngalendlela yambulelwe ngayo lenceku kaNkuluNkulu yona ilifunda kanjani eBhayibheli ukuze yambulelwe izinto ngendlela eyambulelwa ngayo. Ngikusho lokho ngoba ekukhuleni kwami ngangishisekela kakhulu ngikhula ekholweni uma ngihlangana nezinceko zikaNkuluNkulu ezikhuluma izinto ezithile ezinkulu ejulile ukusondela ngazi ukuthi wenze kanjani ma uNkulunkulu esebenzisa inceko yakhe indlela thile khona indlela abanye abantu abasetshenziswa ngayo uNkulunkulu idraw iattention bese uba nento ethi nami ukuze ngifike laphana ngifisa ukwazi imfihlo lwamuntu bese uyaqala manje uya researcher ubuze kwabasondelene naye ukuthi njobe egcotshwe kangaka ekhuluma izinto ejule kangaka uNkulunkulu emsebenzisa kangaka yini imfihlo yakhe mhlambe sebezokutshela ukuthi hayi uyathandaza uyazila ukudla uyahlambulula uphila ubungcwele uyahlala noNkulunkulu kweyinkathi kuvusa umbuzo kwakhona lokho ukuthi ukuhlala noNkulunkulu uhlala kanjani noNkulunkulu uyabona angithi ngiyakhula ekholweni so zikhona izinto engangiba nazo ukushisekela ukuthi nami khona la ngifuna ukufika khona ngokubuka abanye sebefikile la ngingakafiki khona mina so ke ensukwini ezokugcina esiphila kuzo ziningi izinto ezifundiswayo kuningi okukhulumekayo so abantu sebeyasaba noma into iyiqinisa abantu sebenakho ukuyibamba uyiholder ukuthi bangasheshe bayilde entweni ethile ebizwa kuthiwa isambulo irevelation ngoba kunendlela abathe mabemukela ngayo ivangeli bamukela bafundiswa bakholelwa ukuthi yikho lokhu kuphelele so ke maqhamuka izinto ezithile abantu abasheshe bavuleleke kulonto mhlambe baba nemibuzo eminingi engaba khona then ke angiphathi mase kuthiwa ke kunesambulo esikhona esithi mangabe sichazwa bese bengazathi siyinto ehlukile kulokho kwaziwayo mhlawumbe okunye nje yikho lokhu ukuthi abanye njengoba ngikhuluma bazothi lenceku inesambulo esithile sokuphuma kuma world systems kudelwe konke kwalelizwe then bese bekuhlukanisa nevangeli ababetshelwe ukuthi lona vangeli eliphelele gelekeqe so kanti lokhu bazalwane engikhulumayo yivangeli ukuthi samukela ivangeli kwathiwa gelekeqe liphelele kanti aliphelele manje uNkulunkulu senzela umusa uyaliphelelisa leli vangeli manje kodwa sekuvele ngazathi isambulo esihlukile kulokho kubizwa kuthiwa ivangeli no ivangeli libazalwane isambulo ukupheleliswa kwalo so uma ngabe umuntu ethi mina ngikholelwe evangelini lika Kristu Jesu eliphelele elingaxotshwe nalutho yilo ke leli bazalwane selikhulumayo la sikhipha konke okunye sidela konke okunye right angikho ke lapho kakhulu into engikuyo manje kule audio engifisa ukuthi mhlambe khona umuntu ozosizakala onombuzo othi nceke yenkosi mangilalele indlela ochaza ngayo izwi likaNkuluNkulu khotha amavesi bese umbula izinto ezithile ungumuntu okhomba ukuthi unalo ulwazi
lolu lwazi ufinyelele kanjani kulo? Indlela ofunde ngayo eBhayibheli injani? Yini oyisebenzisile ukuze iBhayibheli lambuleke ngendlela elambuleka ngayo kuwe? How do you study the word of God in order to have such a revelation of it? Ngifuna ukuphendula lo mbuzo bazalwane ngenhloso yokukhuthaza ukuthi mhlambe lokhu engikushilo nengikushoyo nabakuzwayo abantu mina ngifinyelele kanjani kukho engingakakubambisisi-ke nokho konke. Ngiyaqhubeka lokho engizokusho engizokuchaza ngiyaqhubeka ngiphila ngakho futhi angiziboni ngikuyeka, ngizibona ngikwenza kuze kufike inkosi uJesu, ngoba angiziboni ngifika lapho ngithi sengazi konke sengiqonda konke. So no anginayo into ekanjalo nhlobo. Inhliziyo yami ngivulile nje kakhulu and ngizibona ngivulile kuze kufike inkosi uJesu. Uthi Inkosi ngigcwalise Nkosi engikudingayo ngazise khona ngambulele khona. Ngizokhulumela bazalwane phezulu kwalamavesi. Mhlambe ke ngizoxoxa nje ngokusizwa umoya ongcwele. Amavesi engisekela ngawo kule audio uMathewu chapter 5 from verse 1 to 12. Angizukufundisa ngalamavesi ngiwachaze, kodwa khona izinto engizozisho ozothi masuwafunda wena usuzwile lokho engizokuchaza, then khona indlela ozombuleleka ngayo lawo mavesi. Ngizosho izinto engizoyikhumbula umoya ongcwele azongikhumbuza zona ngikwazi ukuzisho manje, bese uzama wena ukuyozenza ufunde lawo mavesi. Enye incwadi uMark chapter 12 from verse 29 to 31. Enye incwadi uJohn chapter 14 verse 26. Bese kuba amaRomans chapter 11 verse 23 noma 33. Romans chapter 11 verse 33. Right, bese kuba amaColossians chapter 2 verse 2. Akusiwona lawo kuphela bazalwane, kuningi engingachaza ngawo engingasekela ngawo amavesi. Okwamanje kule audio ngizocela ukuma lapho uma kukhona amanye avuka amavesi ngizowasho. Okay, uJohn chapter 16 futhi ngicela ukeda uverse ngithi uverse 7. Uma ngasakhothi kahle ungixolele uJohn chapter 16 ngithi uverse 7, kodwa usiyochecka lapho kuJohn chapter 16 la kukhulunywa khona kuchazwa khona umsebenzi kaMoya Ongcwele. Ngiyathanda kakhulu ukuthi when it comes to that usebenzise iamplified Bible emchazayo ukuthi he is the comforter, is the teacher, is the advocate, the strengthener, the standby. Into kanjalo echazwa lapho ngicela uyibheke. Right. Mhlambe ke ma ukuthi isimo siyangivumela emoyeni wami ukuthi sibuyele kulamavesi ngiwachaze, ngizokwenza lokho ngokusizwa inkosi, kodwa ke ungixolele mothi angikwenzanga. Umbuzo uthi ke ufinyelele kanjani kulesi sambulo nceke inkosi onaso esizwakala ngazathi sihlukile kwabaningi, esibonakala ngazathi sinokuthusa okukhulu phakathi, siya challenge ndlela thile esicina sivusa ama concerns ukuthi ma ukusho ukuthi umuntu enganaso lesesambulo impela ngeke alibone izulu. Ngikhuluma ngento abantu abayishoyo bazalwane. Right, wonke umuntu ngokomthetho kaNkuluNkulu bekufanele sifinyelele ebudodeni opheleleyo. Mhlambe mawufunda uJakobe chapter 1 ngeke ngifunde futhi nawo uqala lapha ukufunda kuverse 1 ufunde wehle ukuthi ekuhluphekeni noma ekulingweni in trials amakholwa awathokoze.
then bese ukubekezela izinto kanjalo bazalwane veza izithelo zokukholwa lapho. Leyo nto iyona ekufikisa kwi-maturity, ekulidele kwi-maturity. Amanye ama-version ke abeka ukuthi ufinyelele kwi-maturity, akusiwona wonke. So ukuhlupheka kuveza ithemba, ukukhuthazela izinto kanjalo angivulile njengamanje, ucela uyivule uyifunde. So enye ngikhulumile ngayo u2 Peter chapter 1 ukuthi umzalwane mayenganazo lezi zinto ngithi ufika lapha enezansi go verse 1 go verse 11 12. Umzalwane engenazo lezi zinto akabi lento uNkulunkulu ayifunayo. Ngizocela ke ukuthi ngixoxe engizokuxoxa ikhona okuyimpendulo kulombuzo, mhlambe abazalwane abathile abangaba nawo, ukuthi wena ncekulu ufunda kanjani iBhayibheli. Wakho ukufunyelela ekuthini ukwazi ukuhlanganisa amavesi endaweni ezahlukeneyo, ukwenza kanjani lokho? Okay. Bazalwane, khona izinto eziba i-concern yomunye umuntu. Uma ngabe unga-attendi uthola ukuthi akwenzeki ukuthi akhululeke kahle, yabona engakatholi. Ngikhuluma nge-experience yambazalwane. Ngithanda ukwazi ukuthi umuntu wenza njani ukuze abe yilento ayiyona. Makuthi ucotshiwe uNkulunkulu, usetshenziswa uNkulunkulu. So bese nami ngifisa ngilangazelela ukwenza ngaleyo ndlela enza ngayo, hoping ukuthi mhlambe nami khona ilevel, hayi ngoba ngilengisa yena, hayi ngoba ngifuna ukufana naye, kodwa ngiyafisa ukukhula, ngiyashisekela ukukhula, nginganeliswa ukuhlala la ngikhona. Uma ngizibona ukuthi no kusekhona engifanele ngikwazi engakakwazi. So bekungisiza lokho, kungilekelela kakhulu egameni kaJesu. Ngizoyiqala indaba yambazalwane ngisindiswa. Ngike ngayiveza kwenye ordo into yokuveza ukuthi isikhathi ngisindiswa kwenzakalani. Mhlambe namanje mangikhuluma mhlambe usuzozwa ngingakhuluma into ethi ayifane kodwa kwi-aspect ehlukile. So ngingakhuluma into eyodwa kwi-aspect ehlukile. So uma ubheke empumalanga ukhuluma into ethile, ubuka ilanga liphuma, then into oyikhulumayo iba nenye incazelo engafani nencazelo ukhuluma same thing kodwa manje ilanga usuliflathele ubheke entshonalanga. So iposition omi kuyo singakhuluma ivesi elilodwa kodwa ama-position esimi kuwo engafani. Lokho bese kwenza ukuthi kube sengazathi sikhuluma izinto ezihlukile, kanti into ehlukile iposition omi kuyo. So ke ukuthi unane engqondweni kwi-mental faculty yakho, singakhuluma ivesi elilodwa bese incazelo, i-understanding yento esikhulumayo kulelo vesi ideterminwa the things in your faculty mind, in the faculties of your mind, ukuthi izinto ezikhona laphana emashalofini engqondo yakho iziphi, then umoya wazo uyini, bese uphuma uphekezela incazelo eyiqiniso ngaleli vesi osukulikhothile, bese olalele ezwe the different definition kanti iposition nezinto ezisengqondweni yakho. So ke enye into edala ukuthi kube khona bengazathi khona ukwehlukana emakholweni, indlela achaza ngayo iBhayibheli edida abantu abancane enkosini. So ingihluphile ke lonto for years ukuthi sengisindisiwe, ngaba ne-mentality ukuthi ake ngiqale ekuthini nje bazalwane. Okokuqala nje mangisindiswa, ngisindiswa kwi-environment ngama-90s, ngisindiswa kwi-environment la kuhlangene khona abazalwane beshumayela uKristu bekhonza ndawonye besindisiwe, mina ngingasindisiwe. Then kwimina mangizalwa ngizalwa endaweni esimeni la ngibona khona abantu bethanda uNkulunkulu bebizwa ngokuthiwa basindisiwe, ngingalazi igama lesonto labo.
ngingawazi ama challenges nama politics nama issues internally ngoba mina ngisindisiwe ngisengaphandle. So uma ngibabuka ngingaphandle bengaphakathi besindisiwe, ngibona abantu abaphila impilo eyodwa, ngibona abantu abafananayo. So ke kanti abantu laba bavele endaweni ezahlukene bahlangene lana ngokuthi bazokhonza bengabazalwane abanamabandla emuva labevela khona, mina ngingakwazi lokho. So ke ukuhlangana kwabo ubunjalo babo kwangidla kanti vele ngingakasindiswa ngikhule nginolwazi lokuthi osindisiwe, sasibabiza kanjalo abantu abasindisiwe, kuthiwa osindisiwe bayefana ngoba badume ngento yokuthi bahlukana namasiko esintu, kakhulukazi ukukholelwa kubantu abangasekho, lokho abantu abakubiza mistakenly ukuthi ukukhonza amadlozi. Mangithi mistakenly ingoba nginolwazi concerning that ukuthi kwabona abantu abathi bakhonza amadlozi lokho abasuke bekusho ukungazi, masuyilandela lento usuyicubungula kusiyona lento abayishoyo, right? Sikhule sazi ukuthi osindisiwe bayefana ngoba bayinto eyodwa, bayeka inyanga, bayeka imithi, so banemithetho nje eminingi ehlukile. So umuntu osindisiwe uyefana noma yikuphi. So mase ngihlangana nabo la engakwazi ukuthi ngithole iexperience yokubabona abantu abasindisiwe bekhonza, ngibe phakathi kwabo ngihlangene nabo okokuqala, into engangayazi empilweni yami la ngikule khona. So uma sengisindiswa mina ngisindiswa nginalomqondo ukuthi umuntu okuthiwa usindisiwe nje uyinto eyodwa, noma abantu abasindisiwe bayefana bayinto eyodwa ndawo zonke, ngasindiswa nje nalokho. So ke ngeke ngisho ukuthi ulwazi lolu engazi khandela lona kimi noma ulwazi olwafakwa uNkulunkulu ekungibizeni kwakhe, ngibizele insindisweni ukuthi angenzele umusa, angibeke kwiposition okuyiyona efanele, engenayo iconfusion nedeception ukweduka. So ke ngeke ngichaze lapho, kodwa ke ngendlela uNkulunkulu angisiza ngayo, ngibuka umusa kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ma engikhetha engibizela kuye, there is a special grace uNkulunkulu angenzele yona into engayideserve, indlela uNkulunkulu azambula ngayo kimi, kusho ukuthi indlela uNkulunkulu angidale ngayo nento angilethele emhlabeni, uNkulunkulu ungenzele umusa specially. Ngibuka lokho bazalwana, akusikhona ukuhlanipha kwami noma kumuntu uthile. Ngizocela ukuthi ngingangene kakhulu ukuchaza ukuthi ngabizwa kanjani, ngikhethwe kanjani, ngibuthwe kanjani kuKristu, right? So ke uma ngisindiswa kule environment yokuthi umuntu osindisiwe noma abantu abasindisiwe bayefana yonke indawo, into abangitshela yona mangisindiswa, ngikhumbula hle zu7 bazalwane ngendlela ababezisho ngayo, iyona nto kuphela le engayikhumbula, ngoba i-environment engasindiswa kuyo i-environment yase tertiary, whereby kunento okuthiwa yini i-SCO, Student Christian Organization. So ngapha uzofunda, ufuna ukuphumelela, ufuna ukuphasa so that uzophumelela, ufuna ukusebenza kanzima, udadishe ngapha, umukela ivangeli, ukholwa inkosi uJesu, uyasindiswa, sekune challenge ukuthi masubuyile ekhaya usuyebatshela ukuthi mina sengivumile enkolelweni yamadlozi nezinto zemkhuba, sengihlukene nentombi engithandana naye yaziwa endaweni, sekukuningi nje osengena, uhlukene nomama wengane, uyabona. So ngapha ufuneke uphase, ufuna ukuthola umsebenzi, ufuneka ushade, so kuningi nje okukhona kuyaphithizela engqondweni. So uya attend inkonzo ngapha, ufuneka ufunde ukhule,
ngesikhathi ngisindiswa abazalwane mase kufuneke ngikhule ngifunde iBhayibheli ngihlangane nabazalwane ikhathi zokuthandaza kwabazalwane abasindisiwe zayishayisana nekhathi zokuya egroundini ngalesikhathi ngumdlali webhola si-team sivele endaweni ezahlukene la eTertiary sino team A squad impela nje siqinile esihlula ama-team athenjiwe endaweni siwa challenge so manje kwabiza ukuthi ngidecide ukuthi makuthiwa ngo5 kuyiwa epracticing emva kokufunda lokho kuthiwa ama practicals esikoleni manje sesiyo relax abazalwane abasindisiwe bona ba relaxa ukuthi bathatha amaBhayibheli bahambe bayokhonza mabeqeda ukukhonza ngo6 isikhathi esibekiwe kufuneke kuyiwe eDining Hall kuyadliwa uma ungafikanga leso sikhathi ufika seqediwe ukuphakwa eDining Hall uyalamba so manje wabiza ukuthi ngidecide ukuthi angisayi egroundini so manje sengiyaleka ibhola ukuze manje ngikhule kule nkolo esengitholile mawuqeda lapho ubuya enkonzweni kufuneka udlinze ngezinto ekade uyifunda lapha nikhonza awukwazi ukwenza kahle lokho ngoba manje kufuneka ema studies sasa uyabhala itest ubhala ama exam uyabona nje uyayibona yonke lento ephithizela abazalwane uyasibona nje leso simo leso so into engayibambayo ma inkosi ingenzela umusa ngisindiswa angisindiswanga ngokushumela komuntu nokuchaza okuthile komuntu so ngizocela ukuthi ngingangeni ke lapho khona iorder engichazile engizamile ukuchaza kuyona kancane so uma ngisindiswa egameni lika Jesu bathi kimi sengisindisiwe funda iBhayibheli lakho udlinze ngalo uthandaze ngalo ushare ngalo ushare ufakaze ngalokho okufundile eBhayibhelini read your Bible or study your Bible meditate on it share what you have heard lokho okuzwile isikhathi ulifunda kuhlephulela abanye abantu then bese bethi ke pray all the time fast. That is number 5 njalo lo. Base bethi ke hlanganyela fellowship nabazalwane abasindisiwe. That is number 6. Base bethi maintain a good fellowship with the Holy Spirit. Masuyibala lezo zinto zo7 bazalwane. So umoya kaNkulunkulu uyena owagxilisa lezi zinto emoyeni wami angikhumbuli mina ngizifaka kimi sebeyishilo ngoba njengoba sengibalile siku environment la sise tertiary kuyafundwa and mawufeyila lana kule tertiary uyaxoshwa ulahlekelwe leminyaka osuyifundile nemali yakho nethemba lokuthi uzophuma ekhaya uhambile wazi ukuthi ubani uyofunda uyofundela umsebenzi uzophuma lapho asebenze alekela khona thuthuke so kuningi nje kuyihlazo ukubuyela emuva nezikhwama ungasayiqedanga ikhozi yakho ka3 years so kuningi nje bazalwane la sengisindisiwe fanele mangiphuma lana ngishade because sengishintsha impilo manje lento yokujola sengiphumile kuyona nocansi ngaphandle komshado so sekukuningi so njoba kukuningi njengamanje awukwazi ukubamba kahle lokho kusha lempilo entsha right so ke manje indaba yami sifika ekuthenini ke manje kumele ngikhule spiritually ngabamba lento ke bazalwane umoya ngcwele wayifaka kimi njoba sengikhuluma manje sengikhulile sengiya understand ukuthi uNkulunkulu wangenzela umusa kuso sonke leso siphithiphithi leso siyalo so konke lokho kuminyana umusa kaNkulunkulu kuphela wasebenza ukuthi lezi zinto ayigxilise kimi ngenkathi egxilisa kimi izona angibambe ngazo ensindisweni ukuthi ngingawi ngingahlehli futhi ngikhule ukufunda izwi likaNkulunkulu uNkulunkulu wafaka kimi iappetite yokulithanda iBhayibheli ngoba ngenkathi ngisindiswa ngangisonta ngingasindisiwe ngikholelwe ekutheni iBhayibheli lizwi likaNkulunkulu kodwa ngingenayo ihanga yezwi ingekho into engiphushayo ukuthi ngilifunde iBhayibheli and esontweni engangisonta kulona kwase kunamavesi nje aphindwayo ngekhathi ethile zamasonto enyangeni ukuthi makuyilesonto lokuqala
enyangeni nanka amavesi wafunda ama uyisonto lesibili enyangeni nanka amavesi afundwayo uyayibona nje lento yokusonta lena emasontweni athile futhi lelami isonto engisonta kulona lalibheda kakhulu ngoba nje la namavesi athile limi kona kuphela so lento ukuthiwa kuyashunyayelwa nje ngamavesi ahlukene kwangekho so kodwa nganginento nje ekukholweni ekukhuleni kwami ngingasendisi ukuthi mangihamba ngiliphathe iBhayibheli kodwa ngalifundi but mase ngisindisiwe ngezwe into yokuthanda ukufunda iBhayibheli kakhulu kwaba yabona mawuthulambile you are craving for food. I was craving for knowledge in the word of God. So ingiphusha lento yabona indlala masikubambile ulambile ayibekezeleleki baza bathi abanye indlala ibangulanga so le hunger le thirst yangenza nje ingakho ngithe funda uMathewu chapter 5 from verse 1 uma kuthiwa ngiyafundisa ngalawo mavesi bengizoyichaza lento engishoyo so uzoqhathanisa ke lento engishoyo nalawo mavesi lawo nginikeze wona right le hunger bazalwane yangenza ukuthi iBhayibheli ngilifunde nalamazwi angikhuthazile ukuthi ifunde iBhayibheli lakho njalo so ngalifunda iBhayibheli bazalwane in such a way that izinto eziyinkinga kubantu mina bengithola impendulo likhulu iBhayibheli kodwa bengilifunda angazi ukuthi lento ibiyenzeka kanjani. I'm honest bazalwane ngikhuluma inhliziyo into eyenzeka ezokusiza ukuthi njoba kwazi ukuthi kunesambulo uNkulunkulu angambulele sona sebandla likaKristu njoba ngifundisa kulama audios ukuzo understand kangcono ngizama ukuchaza lokho kule audio ukuthi kusukaphi so yini le eyenza ukuthi iBhayibheli mhlambe umulalele ngifundisa kunendlela mhlambe ozwa ngayo ukuthi ayi mhlambe ithini imfihlo yokuhlanganisa amavesi ngalendlela lomzana anahlanganisa ngayo akusikhona ukuhlanipha kwambazalwane but ukusebenza kaNkuluNkulu emfihlakalweni ngokomusa wakhe njengalokho engikhethele kuye wanginikeza umsebenzi nobizo oluthe ukuhluka kulokho okujwayelekile so into eyenzakalayo umusa kaNkuluNkulu ngikhulunyiswa ukuqonda manje base ngikhulile kancane enkosini umusa kaNkuluNkulu osebenzayo kimi hayi ngoba ngideserve uyangambulela uyangihola uNkulunkulu uyabona umuntu ongazi bese umguide ukuthi khona lapha afuna ukuya khona khona lapha afika ukufika khona kodwa akazi ukuthi indlela ihamba kanjani bese wena uyamqondisa umguide umshekelele ulokhu umguide nje umqhuba ngendlela ukuthi ufuna ukuthi afike la azothi mayise ifikile khona nansi indawo kade ngifuna njengomuntu osindisiwe phakathi esiyaluyalini esiphithini ngapha ufuna ukuphumelela ziningi izinto ngingoqala ukusindiswa ekhaya thina besigxeka indaba yensindisa abantu abasindisiwe khona sisonta ngoba besingayazi so ucabanga zonke lezo zinto endaweni ngoqala ozovela ukuthi usindisiwe ngingumuntu ngokwemvelo othi mangabe enza into angifisi ukuthi ngiqale into ngingayiqedi angifisi ukuthi ngenze into engenasiqiniseko ngayo engenalo ulwazi ngayo ngifisa ukuthi mangithatha isinqumo sento ethile ngazi ngalonto ngibe nesiqiniseko ngibe neassurance ngento engiyenzayo so ngathi mangisindiswa ngaba nento ethi ngifuna ukwazi umbuso kaNkuluNkulu ikingdom of God then uma kuthiwa usindisiwe ngifuna ukwazi ngabantu abasindisiwe uma kuthiwa khona ibandla likaKristu ngifuna ukwazi ngaleli bandla ukuthi liyini lisho ukuthini so nginebelief ethi abantu abasindisiwe bayinto eyodwa emhlabeni wonke so ngisindiswa nginalonto yabona ukuthi ngifisa ukuthi makuthiwa ngiyakhuluma njengoba kuthiwa ngifakaze nje ngoJesu lezinto ezo7 ekuneze zona ukuthi testify ngalokho ukufundile utestify ngoJesu ngomsebenzi wenzekile kuwe mangifakaza ngalo Jesu ngifuna ukufaza ngoJesu engimaziyo 2 uma ngabe kuthiwa ngiphila
ensindisweni sengisindisiwe, abantu abazongichallenge abangibuze kufanele ngikwazi ukubaphendula. So I have to study the word of God. So inhliziyo yami ngayivulelela ukuthi ngazi ngombuso kaNkuluNkulu, and uNkulunkulu ngaloso sikhathi uyabeka enhlizweni yami khona izinto engithi mangilalele beshumayela abantu zihlale kimi angathi ngingaze kabanzi ngazo. Njengakho nje ukuthi liyini ibandla yini umbuso kaNkuluNkulu, makuthiwa uJesu uyabuya kuyini lokho, then makuthiwa khona uhlwitho yini second coming. Angithi uyabona usanda kusindiswa ufunda manje namatemu ongawazi uyawaqala. So akekho umuntu ozokuchazela phela ngoba lana sise college lana sise tertiary lana nombani unake izifundo zakhe, and masiphuma lana mina ngisindiswa ngonyaka wokugcina la sesizophuma khona sigraduate sifuneka siyofuna imisebenzi endaweni ezahlukene. Siyahlukana manje kulento yalana, so nginesikhathi esincane kakhulu. So ngathi mangisindiswa ngihlanganisa nenkosi ngithandazelwa ngimukela uJesu phakathi kwabantu, ngimvuma uJesu, kwaphela inyanga eyodwa emva kwalokho saya kulento okuthiwa yini uya ku-inserve, la uyokwenza khona ama practicals azokunikeza ama marks ukuthi lokho okufundile for 2 years manje uyokwenza practical, so that kuzonikezwa ama marks azohlanganiswa kwi-final exam yakho ukuze ufinyelele kwi-graduation. So manje ke ukuleso simo usuyahlukana nabantu abasindisiwe, ufuna ukubabuze ufunde kubo ubukele kubo, then la uyakhona khona iplaza engaya kulona nje ngiyosebenza kulona, ngihamba nabantu abangakholwa abangasindisiwe. So sengiyazi ukuthi ngisindisiwe manje sefanele lapha ngifike ngifaze ngoJesu ngigcina insindiso yami ngapha ngiyasebenza. Bazalwane kwakukuningi, it wasn't easy. So ke kule revelation yokudela konke siphuma kuma systems alelizwe sihlukanisela uJesu Kristu, lokho kusekelwa yizwi likaNkuluNkulu. uNkulunkulu ungenzela umusa ukuthi ngifinyelele kuleyo revelation from i-experience enginayo ukuthi akukho lula, abaningi basalile bawa. Mawusuzwa ama report ukuthi abantu enisindiswe nabo nabantu enanikhonza nabo bagcine sebe weak, abantu bubaza ukuthi ba strong ekholweni. Ingihluphe lento emoyeni ukuthi obani babeshumayela be strong sazi bayakholwa, masuzwa indaba ngabo bani wenza ukuthi ubani wenza ukuthi umangala into obungayilindele ngoba ubumazi ukuthi ikholwa la ngempela elisindisiwe. Uyibuza ukuthi idalwa yini lonto, then ngenkathi ngihluphekile emoyeni, then uNkulunkulu angenelele lapho ke ambhulu ukuthi ilento edala ukuthi abantu bagcine sebewe ekholweni, sebe backslide abehlehla bashiya uJesu, yabona. So isithombe, ireputation, isithunzi sabantu obubahlonipha besindisiwe bephambi kwakho saye ngokuya silimala, nesithombe sabo silimala kimi uma sengizwe indaba ethile. Yabona umuntu obuthi ngibukela kuyo i-role model yami, then mawusuzwa izinto ezithile nawe usubona futhi ukuthi baqinisile lokho abakushoyo, yabona ukhathazeke. uNkulunkulu bese kuphendula ukuthi aphendule emoyeni wakho and uzizwe weneliseka ukuthi nansi into eyinkinga, njengokuthi phela this person is pursuing his career, ufuna impumelelo, yabona. So ke akakhuli. So khona abantu abathi mabesindiswa bashumayele into enamandla, ngithi uyabona, then uze ukuthi umuntu usindisiwe kanti usewumntwana. Ngiyakwazi nami lokho kwenzekile kimi ukuthi isikhathi ngisindiswa bazalwana angazi lutho, angaqondi lutho, kuthiwa akusheris lwenkosi, bakubabaza abantu ukuthi hey wazwashumayela ubani, yabona, futhi kushintsha atmosphere, yabona. Nawe uzuthuka uma ngathi yini lento eyenzakalayo, yabona. So uthandazela umuntu aphile khona lapho, uphuma amadimoni aklewule, bawe phansi abantu, ba-delivered abantu, konke lokho nje awukwazi ukuchazela umuntu uthi lento eyenzalayo useyingane ekholweni. I know that. Oh okay, nabanye kwenzekile lokho. So but mawuhleli kulokho ungakhuli spiritual, ngokufundisa, ngokuyihlambula, ngokungcwelisa, ngokuphuma ezintweni ezithile, ngokuyeka izinto ezithile uNkulunkulu ezamthokozise, uhlala kulokho, then ugcina ubackslide, ugcina uwile, uthando luyaphela, bona. So
uNkulunkulu uyakukhulisa kuphendule. Right, umbuzo uthi ke ufinyelele kanjani, how do you reach the standard whereby unesambulo esidraw attention kubantu abaningi sokuhlukana nama world systems, sokudela konke kwalelizwe, sokuphuma ekoleni zalelizwe, sekhula schools, education, sekhula jobs, ufike kanjani lapho? Lokho esengichazile okunye kwakho, right? Lento yokufunda eBhayibheli udlinze ngalo, then yangichallenge. uNkulunkulu wambula izinto wangiphendula ezintweni ebenginemibuzo ngazo. So njengokuthi nje bazalwane, uma ngithi ku wrong, uma umuntu ezokubuza ukuthi nje manje ubusisindisiwe awusezukidla inyama, umbuzo awusho njalo, then akaqondile ukuthi inyama general usho ukuthi mase kuhlatshiwe ngeke usadla inyama yamadlozi, ngoba enye into abantu ebibacasula leyo esabacasula namanje ukuthi umuntu mayisindiswa uyeka inyama yamadlozi. Angazi ke manje kule nsindiso ke esiyifake ngalendlela ukuthi kusenzeka lokho ukuthi abantu babesindiswa abahlukane nenyama zamadlozi, ngoba sekufundiswa okuningi. Ngicela ungakhulumi ngalokho bazalwane, umonalo omkhulu ngendlela emangalisayo. So abantu ababebambe istandard nama moral values okholwa ensindiso, abanye sebawayeka bawadedela, bakhuthaza izinto ezithile ngoba abantu befuna icomfort, befuna accommodatewa, yabona. So ngichazile okunye noma ngikuvezile okunye, kodwa mhlambe mawulalela kahle uyokuthola mhlambe ukweqile, ngiyaxolisa. Right, ikhona lento ukuthi ke mawususindisiwe uhlukana nani nokudla inyama ehlatshelwa amadlozi. So uma umuntu ezokubuza ukuthi ku wrong ngani lokho, then abanye balifundile iBhayibheli bese beyalitwista, bafuna ukulichaza lisupporte lokhu abakholelwa kukho, yabona. So bese umuntu akhothi ivesi lithi akumngcolisi umuntu ongena ngomlomo. So uma ungadli inyama amadlozi ungcola kuphi, ngoba uJesu isholo yena lana. So uyabothi lo muntu ulikhotha ngokonakala kwengqondo yakhe lo muntu, right? Bese kuthi ke impendulo bazalwane yalo mbuzo, uthola uNkulunkulu uma ufunda iBhayibheli uyakuhola ngomoya ingcwele. Incwadi ekhuluma ngamadlozi ngabafileyo ngezona ethile ngangithola sengizazi, kodwa ngangikhumbula ukuthi isikhathi ngifunda iBhayibheli kwakwenzeka kanjani, ngoba ngangenayo into engilandelayo. Wayengekho umuntu omphambi kwami ongifundisayo ukuthi manje sesikhuluma ngencwadi efundisa ngamadlozi, manje sesikhuluma ngencwadi ekhuluma ngomjolo, ngokuya ucansini ungashadile, yabo lezi zono lezi egqamile nje abazalwane, ukubulala, ukuthakatha nani. Imithetho kaNkulunkulu ithi umuntu okholwa afuneka aphile kanjeni, impilo kaJesu njena. So ngaleso sikhathi ngangifundiswa iBhayibheli lonke, Old Testament, New Testament, yabona. Yengekho i-chronological order eyayenzeka noma isequence yokuthi ngiyafunda ngokulandelana, ngiqala Genesis, Exodus ngokulandelana incwadi kwencwadi zeBhayibheli ngize ngiphume kwesambulo. No, ngangafundi kanjalo. So manje mase ngibuyisa ingqondo sengikhulile, mina nganganakile, kodwa ngiya understand manje, ngiyaqonda manje ukuthi kwakunomuntu owayengiguide mina engangamnakele, engangamboni, ngoba ngendlela engangi-understand ngayo iBhayibheli, yabona. Kufanele ukuthi nje ungazathi nganginomuntu, yabona, makuzoba nomuntu ozo-assignwa wena, ube yi-assignment yakhe ukuthi akufundise, akuchazele ukuthi yabona manje siyofunda incwadi kaDeuteronomy, manje siyofunda incwadi kaTimotheyu, sizofunda ukuthi nasi into esoyibheka. Wayengekho umuntu kanjalo kimi. So kodwa indlela ebengivele ngazi ngayo izinto ngiyithole sengizazi, mangithi ngiyashumayela, ngiyafakaza, yabona, ngayithola futhi sengisindisiwe ukuthi nginesiphiwo sokufundisa, then nesiphiwo sokuvangela, kwabona. Ngathola iziphiwo nje eziningi enginazo manje. Mangithi ngiyazenza lezi zinto, ngiyibuza ukuthi how did I come ukuthi ngazi lento, ngifike kanjani ekwazini lento. Then mase ngibuyisa manje ingqondo, kunomuntu obedlala irole enkulu kimi
esebenza ecashile engabonakali kodwa engiguide engiqondisa, then kungaba ubani ke lo bazalwane? Njengomuntu osekhulile enkosini kancane, sengiyaqonda ukuthi umoya ingcwele lowo. So umoya ingcwele kusho ukuthi ubesebenza kimi ebuntwaneni bami engiguide. uNkulunkulu engenzela lo musa bazalwane, mind you, ngisindiswe esiphithipitheni ziningi izinto iminyene. Mangiphuma etertiary ngiyosebenza, first year ngiyaqala ngisebenza, and iposition engizosebenza kuyo bazalwane was very challenging because ngangena kwi-management, ngizoba i-manager kwi-position futhi yabelungu, ngizoba umuntu oqala kwi-management, then la ngizosebenza khona endaweni nama-challenges ngendlela nezimpi nemoya ngendlela exakile. So la ufuneka khona ngigcine lento yokuthandaza, ngizile ukudla, ngifunda iBhayibheli, ngapha ngiyafunda umsebenzi, ngikuyilento lena ye-probation yonyaka wonke, ngizothatha over kulo oretire umlungu ibhunu. So ngingoqala ukuzongena kule position umuntu omnyama. So ngapha ngisindisiwe, ngisemncane, yabona, ngisajwayela lempilo yongabi nantombi nokungayo ocansini, kusene izimpi engilwayo kimi physically, mentally, ama body changes kuningi nje bazalwane. At the same time akekho umuntu lapha phambi kwami. Into engisizayo ileli iBhayibheli, ukulalela amakhasethi, entshumayelo, ukufunda ama study Bibles ahlukene, ukufunda incwadi efundisa ngale iBhayibheli, ukuhamba inkonzo. So into engisiza ileyo kakhulu bazalwane, right? Ngapha funeke phela manje ngilungiselela ukuthi ngishade, yabona, ngoba sengisindisiwe, angisakwazi ukuba nentombi noma ekhona lo enginaye ofuneke ngishade naye, sengimbonile, angikwazi ukuya naye ucansini singashadile. So funeke ngilungise, ngizahola imali encane la kulomsebenzi engisebenzayo, yabona, ekhaya ngoqala ukuphumelela, usefundile, then funeke ngilekelela angizalwa nabo, ngemuva kwami nabo bathuthuke, ngibalekelele isimo sesekhaya funeke ngisithuthukise. Ngapha funeke ngibeke imali yokulobola ngishade, ngapha senginengane kufuneke nayo ngiyisupporte. Kwakuningi nje bazalwane, yabona, uyayibona nje lo mpilo leyo uphunyuka kanjani kuleso simo, right? Hlamba ke ngisho lento ngamaphuzu ozokwazi ukwakhumbula. One, inhliziyo yami yayilangazelela indaba yami lapha kuMateyu chapter 5 from verse 1 to 12. Then ubusisiwe olambile omile alambela ukulunga, busisiwe nenhliziyo ehlanzekileyo, babusisiwe abampofu emoyeni, mabenizonda benithuka. Lonke into ebhalwe lapha abazali ngi-experienceile. Ngiyakwazi ukuthuka, ngiyakwazi ukuzonda, ukwaliwa, uxoshwe ekhaya ngenxa ukuthi sengisindisiwe, ngabe ngisafunwa, ngivukelwa abazali, ngivukelwa zihlobo, ngivukelwa umakhelwane, ngivukelwa umphakathi, ngivukelwa emsebenzini la ngisebenza khona, yabona. Ngiyakwazi bazalwane, but yini ngigcinile? Umusa kaNkulunkulu, really umusa kaNkulunkulu, khona ukuthi uNkulunkulu akubambe. So uzibona ukuthi ayikho into engiyenzile la, kodwa ngiyithola ngigcinekile, yabona, ngigcinekile kodwa angazi nami ukuthi kanjani. So uNkulunkulu ngisise ngalento engishilo ke, ngicela ukuyiphinda futhi, ukufunda iBhayibheli ngenhliziyo evulelekile emfuna uNkulunkulu. Ake ngithi phecelezi ngesingisi, study the word diligently. Ukuba diligent ukusebenza kanzima, uyikhandla, ufuna amaqiniso ngento, ngetopic, ngolwazi othile usuku ulifuna, uyalisebenzela kanzima. Ngangilisebenzela ulwazi, ngifuna ukwazi ngombuso kaNkulunkulu ngebandla, I study the word. So kuzo zonke izinto zama challenges engibhekane nazo,
even nobuthakathi ngithakathwa ngapha abazalwane ngobe ngichaza ukuthi ngangazi ngani ukuthi ngithakathiwe. So kufanele nginqobe yonke leyo mimoya, yilingo zobusha, ngisewumuntu omusha ngapha, ngiyasebenza ngemncane position engisebenza iphezulu kwi-environment la ngihlala khona kwi-management, yimi kuphela umuntu omnyama among the white people. Then ngapha ngiyashumayela, ngiyafakaza ngoJesu, ngiseyingane ngisakhula. Uyabona kwenzakalani ngabantu besifazane lapho, ama-temptations, yonke lonto ofuneka nginqobe. Ekhaya sengiphumelele, sekuyazi ukuthi abantu seyasebenza, then abathakathi abayibekile phansi, basalwane kwakukuningi. So umusa kaNkulunkulu wangigcina, ngavula inhliziyo ukulifunda izwi kaNkulunkulu kanzima, ngihlola imibhalo, then ngenze sure ukuthi ngiyadlinza, nginesikhathi noNkulunkulu, ngizila ukudla, isikhathi ngizila ukudla, noma ngithi ngenza izinto physically kodwa umoya wami ubucabanga ngezinto zikaNkulunkulu, ngifisa ukwazi ukuthi lokhu kusho ukuthini. Uma ngifunda iBhayibheli kunento lapha amaBhayibheli amaningi ngemuva at the back, mawuqeda incwadi yesambulo 22 kunento ekuthiwa i-index, kunento ekuthiwa yini i-commentary, kunento ekuthiwa yini i-Bible dictionary, kunama map lapho. Ngihlala phansi ngifunda lezi zinto, ngibona ihloko laphana kwi-commentary, then mangifuna ukufunda ukwazi nge-teaching ethile, ngizobuka amagama lapha achazwayo. La magama achazwayo lapho, uma befundisa ngalawo magama, then what is salvation, what is faith, uyabona izinto ekanjalo lapha eBhayibhelini at the back. Then uma kuchazwa ngefaith, kuchazwa ngesalvation, kuchazwa ngeHoly Spirit, kuchazwa nge-second coming, kuchazwa ngoJesu, kuchazwa nge-resurrection, uyabona. So lapho uma ufunda lawo ma-topics, lawo ma-items, then kukhothwa amavesi achaza into eyodwa kodwa akhothwa bemaningi. Kwangungisiza kakhulu lokho. Then ngase ngithenga ama-study Bibles. Ama-study Bibles ayachaza ukuthi ngesiGreek leli gama lalisho ukuthini originally, bese amanye ama-study Bibles anikeza nomlando, i-history yokuthi lento oyifundayo le subject, njengoba namabhayibheli ezwi nje bazalana nehloko, uyabona. So ke awesingisa ngilekelele kakhulu, ngwafundile akhona asimple, athu simple, ebengithi uma ngiwafunda ngizwe ukuthi hayi, angazathi lana sengiphasile, ayisekho into engizuzayo manje, sengi-right. Nganginento engidonsayo ukuthi I want to know more, yabona. So ngiyadika lokho kwangeza ukuthi ke uma ngabe kuthiwa ngisenkonzweni ngiyalalela, angirobhi. Wonke umzalwane osukumayo ame phambili, ngabe uchorus leader, ngabe uzofakaza ozonikelisa, mayikhuluma ngiyalalela. Kunezinto engitholayo, kuvele kube negama elithile elihlalayo kimi, bese ngibuyele emuva ngiyosesha ngalo, ngifunda iBhayibheli, ngihlole, ngilalela intshumayelo abantu abathile bechaza, then abazali abathile enkonzweni abuthiwa bayafundisa, yabona. Abafundisa nge-rapture, abafundisa nge-second coming, abafundisa ngengxenye ethile nje zama-teachings eBhayibhelini ukukhulisa abazalwane. Then ikhona into ezohlala kimi, yabona. Khona into futhi umuntu mayekhulumiwe yambuleke lapha phambili esikhathi ekhuluma, akayishongo yena, yambuleke ngenkulumo yakhe, bese ngibuyele emuva ngiyofuna amavesi asekela leso sambulo. Then ulwazi ngikhule kanjalo ngilithola abazalwane. Then inhlupho nenhlupheko nokuzondwa nokwaliwa nokukhulunywa kabi kuyakhulisa, ngoba kukwenza ukuthi usondele kakhulu ezwini, ulifunde, kube yile oliduduzayo, kuthi noma kubhlungu mayethi uJesu ujabulani inithokoze, uma benizonda uyayizwa lento yokuthokoza. Ongasho ukuthi manje ngiyakwenza ukuthokoza, uyisholo wena, kuzenzekela khona. Uthi uma ufunda iBhayibheli udlinza ngalo, uzwe ipeace ngaphakathi kuwe, uzwe intokozo ngaphakathi kuwe, kucime lokhu kuzondwa nokwaliwa nokungafunwa, yabona. So kuyakhulisa nakho lokho. So ama challenges ngenxa ukuthi uyakholwa,
akusondeza kakhulu uNkulunkulu uNkulunkulu bese zambula ndlela athile ngcono malithi iBhayibheli ubusisiwe nenhliziyo ehlanzekileyo umoya wami bazalwane nenhliziyo yami ngangithi uNkulunkulu ngifuna ukwazi ngokujulile ngifuna ukwazi ngombuso wakho angifisi ukuma ngikhuluma into ewuhafu engizo regreta late ukuthi ngikhuluma into kanti bengenalo ulwazi oluphelele angifuni ukumotivate noma ngikhuthaza into ethile engizothi mangiyikhuthaza ngisole ngayo sengikhuthazile ukuthi bengenziwa ubuntwana sekubizwa ngibile back kubantu engikhulume kubo ngixolisa mhlambe isinye isizathu esenza ukuthi bazalwane kulesi sambulo uNkulunkulu angambulele sona abaningi abasaziyo sokuphuma kuma systems alelizwe sihlambulule singcwelise sibuyele evangelini lika Jesu Kristu liphelele sokungavumelani nama world systems so mhlambe abaningi badideka ukuthi why ngibe naleso sambulo kungisizile kakhulu bazalwane ukuchallengewa inhlupho ukuzondwa nanani kungenze ngaba umngani engithema umngani nezwi likaNkulunkulu engithema ngabe ngilifunda uba diligent ukusebenza kanzima ufuna ulwazi inhliziyo yakho ilambela ulwazi ufully concentrating kulokho okufunayo lolwazi olufunayo ufully focused so careful when you study then igama negama bazalwane ngithatha i-dictionary yeBhayibheli ama-dictionary yeBhayibheli khona Webster's 1828 dictionary khona Easton's dictionary Bible dictionary khona Thayer definition dictionary khona Strong Light yabona maningi amaBhayibheli ama-dictionary achaza i-terminology yeBhayibheli ukuthi leli gama lisho ukuthini i-terminology yakhona incazelo yakhona ithini then originally lakhiwe osonhlamvu esikhathi lakhiwa hlanganiswa yayithini iminingi izinto ekanjalo bazalwane khona amaBhayibheli achaza lokho so even English dictionary ngithathe igama kuthiwa ngiyalazi ngiyabona nje makuthiwa ubusisiwe umuntu ompofu blessed is the poor then ake ngilicheck igama lithi poor when uyalazi igama lithi poor ukuswela uphinde futhi uyolivakashela isikhathi ulivakashela kulama dictionary khona incazelo ozoyithola ezo edulwazi kuwe so umsebenzi lobazalwane ukuyinikela uyidele yona into ebengithokoza kuyo ngoba bengifila ngiwumuntu orejectiwe kakhulu ngenxa yelensindiso ngiwumuntu angazathi ulonely kanti uNkulunkulu ngenzela umusa uthi angiseparate so that ezokwazi ukukhuluma nami ambule lezi zinto so ke ukulalela ezinye inceku ulalela abazalwane befakaza abancane abadala abasha besifazana nabesilisa then abasanda kusindiswa khona izinto oyithola kumuntu osanda kusindiswa enamandla ngendlela emalisayo athi mayikhuluma yena uthotha akayiqondi but khona ama revelation watholayo isikhathi ekhuluma ngoba uNkulunkulu usuke emningi ngendlela exakile kuye lo muntu so osindiswe gelekeqe ngempela so ulalela ingceke sihambe noNkulunkulu isithula ubufakazi ukuthi idlulephi uNkulunkulu uyisize kanjani so yonke lento bazalwane even today ngisayenza ngiyamlalela umuntu mayikhuluma and kaningi mangikhuluma noma ubani ngaba umholi kwi-fivefold ministry ngaba umzalwane othile onesgift ethile every time ngikhuluma nomntwana kaNkulunkulu nginento ukuthi I must learn something new khona into entsha okufanele ngiyithole then engithi mangiyithola kwesisikhathi ukhuluma into engibona ukuthi mhlambe yena ayimbulekile nje beyikhuluma mina sefune ngibele emuva ngiyo research ngalonto ezwini ngifuna amavesi aqondene nalonto then uma ngabe ngiyifuna lonto then ngizofuna angithandi ukuthi ngifunde ivesi elilodwa concerning isubject ethile concerning itopic ethile ngithanda ukuthola amavesi endaweni ezahlukene so ke khona ama-Bible commentary i-Bible commentary yakusiza ngoba inama topic ichaza izinto ezithile ineza amavesi akhuluma ngalonto kungisizile lokho kakhulu so kuningi nje abazalana indlela inkosi engisise ngakho ngicabanga sengikushilo okuningi mhlambe lokho esengikushilo inkosi izokulekelela ukuthi ngifike kanjani la ngikhona engingakafinyelela afune ngifike khona ngisaqhubeka
ngiyayikhandla kakhulu bazalwane. So kungisizile kuze kube manje, kuze kube kulesi sikhathi, kuze kube leli banga, kube kuleli zinga inkosi eqhubekayo ingisiza iyongisiza kuze kufike inkosi uJesu. So ukuyikhandla, ukusebenza kanzima, ukufunda, ukulalela, kungabi bikho umuntu ozothi mayisukuma uthi so uzothini ngoba uzokhuluma into engiyaziyo, lento ayisho ngiyayazi. Then umuntu okholelwa kanjalo mina ngikholelwa kulokho, ngoba umuntu okholelwa kanjalo mina ngikholelwa ekuthini uyavala, ngoba umuntu angasukuma nento othi uyayazi kanti khona into uNkulunkulu azoyambula ngalowo muntu kuwe, then angeze ukuyisho yena, khona izinto ngokuyithole ungekho kwiposition ethile. So ukuyidela nokusebenza kanzima, khona izikhathi, khona izimo ozoba kuzo, khona uhlobo labantu ozoba phakathi kwalo, kanti khona into uNkulunkulu afuna ukuyambula. Then kwesisikhathi usafarisha impela, yabona, usafarishe phakathi kwabantu abathile, phakathi kwendawo ethile, phakathi kwezimo ezithile, kanti uNkulunkulu uyokufundisa into ethile. Then okunye futhi bazalwane ngaze ngikhohlwe, uma ngabe ngidlinza ngifundisa uNkulunkulu, ngithandaza, ngiyathanda ukuba nesikhathi, isikhathi esiningi ngiyathanda ukuba ngedwa. Ngesikhathi ngingedwa ngisuke ngidlinza ngezwi kaNkulunkulu ngicabanga ngalo. So ngicabange kwesisikhathi ngize ngifike lobuthongo ngilale, mangivuka lapho ngivukela khona. Ngiyathanda ukustudisha, ngiyathanda ukuthola izinto ezintsha ebengazazi spiritually, biblically, scripturally zikamoya. So ke ngiyafunda incwadi zabantu abathile, makuthiwa ubani ubhala incwadi engijabulela kakhulu efundisa ngeBhayibheli ekhotha amavesi. Ngiyathola izambulo ezithile lapho bazalwane, ngikhule emoyeni wami. So incwadi umuntu lapha azoxoxa khona, umbone umoya ongcwele ungenzela umusa, ngiyakwazi ukumuza umuntu oyixoxela ingqondo yakhe nenyama yakhe ethi ufundisa iBhayibheli. Then ngiyakwazi khona incwadi othi uma uyifunda zibe nama facts, zibe namaqiniso scriptural, uthothi bayenzile research, umoya wami uthi yes lento abayifundisayo laba bantu iyiqiniso. Kodwa uthola ukuthi bane doctrine ethile abakhuluma lamaqiniso bekholela kuyo, umoya wami uphike lo doctrine, yabona. Khona ama doctrine amiswa amasonto athile, yabona. Khona izinto, khona abantu abanolwazi kanti babanjwe isifundiso esithile esigcina sisewumthetho wesonto labo ukuthi uma ungenayo lo doctrine awukholwa uphelele. Umoya wami ubuvela ungabi mnandi kulezi zinto ezifana nalezo. Sengiyazi ukuthi okay, kusho ukuthi there's something wrong ngale doctrine. Sekufuneka ngifunde ngayo, ngiresearch. Maningi ama doctrine akhona. Njengoba ngithi ngasindiswa ku-environment la kunabazalwane abasindisiwe abavele emabandleni ahlukene, ababizwa kuthiwa babantwana baNkulunkulu bawumzimba kaKristu Jesu, bawumbuso kaNkulunkulu. uNkulunkulu ungizalele kuleso simo, ngizalelwe kuleso simo, ngiyilonto. Anginayo into yokuthi nginesonto lami, anginayo into yokuthi khona isonto elingcono, khona abantu abangcono. So ngithe mase ngisindisiwe sengiqala ukuthola ama-internal politics abazalwane ukuthi kunama division, kunama criticism ukuthi khona isonto elingcono. Ngihlupha ukuthi yini yenza lokho, analesi sifundiso, then abasiqhakambisayo sokuthi thina ke kuleli bandla senza kanjena, yabona. Then ngalokho sikholwa kangcono kunabanye. Umoya ungathokozi ngalezo zinto, yabona. Mawubuza uNkulunkulu, why this one? Ngicela ungifundise Nkosi, yini iqiniso lakho? Ngifuna lento yobunye, yabona, lento yokuthandana, lento yokuhlanganyela, lento yokufanana sibe into eyodwa, yabona. So in such a way that abaningi engangikhonza nabo lapha eTertiary angaze ngihlangane nabo lo ngabagcina ngo-1998 kuze kube namhlanje, yabona. Angaze ngiphinde ngihlangane nabo ngibona ubuso babo, ayazani, yabona. So yonke lonto bazalwane ingihlupha ingikhathaze, why? Then uNkulunkulu angenelele. 2, enye into baza nje bangifundisa ukuthi nje thandaza ngekhathi zonke, ngafunda inhlobo zomthandazo, ngathenga incwadi ezikhuluma ngeprayer, yabona, ezikhuluma ngama-fasting. Umoya kaNkulunkulu engenzela umusa ukuthi mangifunda
inhliziyo yami ngivulile Nkosi ngifuna ulwazi okurong Nkosi ngilekelele ayikho ingxenye yomhliziyo yami yomoya wami engangibambile ukuthi angizukilinikela kuNkulunkulu. I completely surrendered all what I am, all what I have. Lokho engiyikho enginakho ngakunikela kuNkulunkulu, ngasurrender my whole being. I surrender kuNkulunkulu uthi Nkosi help me Lord. Inkosi yangenelela ngomusa wabazalwane. Makukhona into ofuneke ngiyazi, ngizohlushwa into ethile nje, yabona. Ngihlushwe into ethile ngithi ngisabathe ngiyayiziba ingihluphe emoyeni wami, then